Sanibona, niyaphila lapha emakhaya? Hayi sibonga. Manje i-ANC yamsuspenda vele umsholozi. Hhayi ngiyezwa kuthiwa imsuspendile impela. Kodwa-ke hhayi, angiyiboni inkinga lapho mina. Ayiqhubeke yenze umsebenzi wayo nayo i-ANC njengokujwayelekile, ukuxosha amalunga ayo aqavile nabalulekile. Ya, kodwa indaba engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje ile ndaba leyo ukuthi i-ANC iyisa i-MK enkantolo. Qeda ukulalela nje manje la emsakazweni ukuthi i-ANC ithatha isinqumo sokuya kwi-Electoral Court ukuthi iyochitha ukusetshenziswa kwegama le-MK ukuthi i-MK i-political party nokuthi i-MK izongena okhethweni lwalo nyaka. Uma echaza lo okhulumela i-ANC uthi bakubekile enkantolo ukuthi le gama elithi MK noma Umkhonto Wesizwe yifa le-ANC. Manje uma kuyifa le-ANC kufanele balilwele ifa labo. So le gama leli kufanele lichithwe noma ichithwe le phathi. Umbuzo enginawo uthi ngabe yini ezosizakala ngakho i-ANC ngokulwela igama elithi Umkhonto Wesizwe? Ukulwela le gama elithi Umkhonto Wesizwe kuyisiza ngani njengamanje i-ANC? Ngisho ngoba phela Umkhonto Wesizwe ngokwazi kwami wabhenwa ku-ANC, ngokwazi kwami, angazi noma nginephutha yini. Uma ngikhumbula kahle nje uma kuyoqalwa iy'ngxoxo ngama-early 90s yabhenwa i-military wing ye-ANC, Umkhonto Wesizwe, kwathiwa ingasaqhubeki. Lawo masotsha MK afakwa ngaphansi kwe-SANDF, okungamasotsha ombuso. So yini lena eyenza i-ANC manje ibone kubalulekile ukuthi ilwele kangaka Umkhonto Wesizwe? Because ayikaze izwakale nje indaba yokuthi i-ANC leli gama elithi MK noma Umkhonto Wesizwe isalilwela noma iyalithanda. Kangangoba amasosha amaningi oMkhonto Wesizwe ayakhala kumanje nge-ANC, bevele ekhala nje sekhona ku-ANC ngendlela angaphatheki ngayo kahle. Pho yini le elwelwa i-ANC? Uma ithi i-ANC iyolwela igama elithi Umkhonto Wesizwe enkantolo, ilwela ini? Ngoba i-ANC yahlakaza yaqeda ngomkhonto wesizwe, uzoma uyivusa vele i-MK isivele idestroye i-ANC, uyayivusa-ke umsholozi manje, uyayibuyisa and uyibuyisa iyaphila ime ngey'nyawo. Pho yini lena eyenza ukuthi i-ANC manje izimisele impela nje ukuthi iziye enkantolo manje iyolwa ilwele i-MK, ilwe engazuthi impela yinto ebaluleke kakhulu kuyo, isibaluleke kakhulu manje MK, ANC. Iyangimangaza mina lena. Ngiyakhumbula uma ngilalela inkulumo kaChrizana, owaye-Chief
noma ikhomanda ye-MK isikhathi eside nje impela. Uma bem-interview uChrizana bembuza ukuthi wazizwa kanjani ngenkathi kuthiwa i-MK yayibeka ikhali phansi maqala iy'ngxoxo zokuthi kubuswe ngentando yeningi eSouth Africa. Kwathiwa i-MK yayibeke phansi izikhali. Bambuza uChrizana ukuthi wazizwa kanjani ngalokho. Ukuthi uChrizana kwakune-delegation noma kwakunamanye amalungu e-MK aye kule y'ngxoxo ezaziqhubeka phakathi kwe-ANC, excuse me, namanye ama-political parties nawo obandlululo. Kukhulunywa indaba yokubusa leli zwe ngentando yeningi. Nabe-MK babekhona lapho. Uthi yena uChrizana wayengekho, angazi noma wayese-Eastern Cape yini. Kuthiwa zakhulunywa le ndaba, kwavunyelwana lapho ukuthi i-MK noma Umkhonto Wesizwe awubeke phansi izikhali. Ngokwami uma ngiyibuka kwase kuyisiqalo nje vele leso sokuqeda nge-MK. Ngoba phela i-MK vele kahle kahle yayifonyelwe ukuthi ilwe ngezikhali. Ngoba kuthiwa nje i-military wing. Kwakumele ilwele ukuthi uhulumeni wobandlululo uqede ubandlululo, kube nokulingana emphakathini nabantu abamnyama bathathwe njengezakhamuzi zase-South Africa. So njengoba ithi kuthiwa kayibeke phansi izikhali, kwakusho ukuqeda nge-MK. Mina ngendlela engibuka ngayo lokho, kwakusho ukuthi ayipheli i-MK. Ne-ANC yakuvuma futhi lokho kulezo y'ngxoxo ukuthi Umkhonto Wesizwe ubhenwe noma uvalwe ukuthi uqhubeke. Naku-ke namhlanje 2024 ANC seyiye enkantolo ithi yolwela ifa layo Umkhonto Wesizwe, okuyifa yalichitha kodwa yaliphonsa ngewindi. Yini pho le yolwelwa i-ANC? Ngifuna umuntu ozongicacisela, angichazele kahle, angiphendule kule mibuzo enginayo. Mhlampe nginephutha angazi, kodwa nami engikwaziyo lokhu engikukhulumayo. Ngazi ukuthi i-ANC yayichitha kudala i-MK. Umkhonto Wesizwe nje kudala wachithwa i-ANC. uZuma useyawuvusa manje Umkhonto Wesizwe. Sebangikhathi babona ukuthi ifa labo leli. Nabo abaholi be-MK left, right and center bebachithwa ku-ANC. Baze baphumile manje bakwamanye ama-political parties. noZuma uzuqale uvuse i-MK nje ngenxa yokuhlukunyezwa i-ANC. Yini le eyolwelwa i-ANC mayithi yolwela ifa layo eli-MK? Iyolwela ini? Ake niphendule abantu be-ANC. Lento lena ikhona isithombe mina engibonisa sona ukuthi i-ANC iyona manje stumbling block ekuqhubekeni phambili nempilo engcono kumuntu omnyama. i-ANC seyiyo manje evimba, ngendlela mina engibuka ngayo, evimba umuntu omnyama ukuthi athole izinto ezimfanele. Lena nje kimi isayini enkulu, ayikho isayini endlula le yokuthi izinto zethu njengabantu abamnyama ukuthi zibe right zivinjwe i-ANC uqobo lwayo. Buka khona manje, njengoba uZuma ephakamise nje ukuthi uyovotela i-MK, uyalibona uquqaba lwabantu olulandela i-MK. Iningi labo abantu abayihluphekelayo nabantu abakhathazekile ngesimo salelizwe. Bonke bathini? Silandela umsholozi lapha eyakhona. Mayethi uyovotela i-MK siyamlandela. Bantu banethemba lokuthi i-MK iyona ezoletha impilo engcono kubo. Bayazizela, abakancengwa ngumuntu, bayazizela nje. i-ANC yenzani yona?
ANC yodestroya ke manje yona le MK efunwa abantu. Kanti yini umsebenzi we-ANC eSouth Africa? Yini lena eyenza ukuthi ikhathazeke kangaka i-ANC ngegama elithi MK? Uma kuyigama elifunwa ngabantu noma uquqaba labantu base-South Africa ukuthi liqhubeke legama leli liqhubeke njenge-political party. Kufunwa abantu basemzansi lokhu ukuthi kwenzeka, akufunwa uZuma yedwa. Yini eyenza i-ANC ingakhathaleli abantu noma i-majority ethi i-MK party is the right one? Iyona engasisiza. ANC yini nisukume manje nivimbe i-MK noma Umkhonto Wesizwe nize niwuyele enkantolo niyochitha khona uma ufunwa indle emnyama? Nikwenzelani lokho? Sinithathe kanjani thina njengesizwe? Sikholelwe ukuthi nina you are for us. Nifuna thina sinibheke nina njengabantu abakhathalele thina nekusasa lethu. Yini kanti intando yeningi? Akukhona ukuthi bazikhethele ukuthi bafuna ukuhamba naliphi iqembu elizobabusa. Sesikhethile. Sifuna i-MK. Nisivimbelana. Why nifuna ukudestroy iparty esiyikhethile ukuthi ingabikho? Malicishwe igama le-MK nifuna kwenzakaleni? Sibuye kini. Sizovotela nina. Phendulani bantu be-ANC. Uma i-ANC ine-interest kubantu abamnyama ngempela, futhi uma i-ANC bathanda ngempela abantu abamnyama balelizwe, izohlehla kulento eyenzayo yokuthi iyochitha i-MK enkantolo. Ngeke ikwenze lokho i-ANC mayikhathalele abantu. Izohamba nje iyoyikhankasela, icela abantu ukuthi bavote, ikuhlukane ne-MK. Kodwa ngenxa yokuthi vele i-ANC inhloso yayo njengamanje iyabonisa njengamanje ngalento eyenzayo. Iyabonisa i-ANC ukuthi inhloso yayo enkulu vele ukuthi ivimbe umuntu omnyama ukuthi aye phambili. Ivimbe umuntu omnyama ukuthi aphile impilo engcono. uZuma uyasizamela ukuthi asenzele iqembu esingathembela kulo siyalithanda lelo qembu. Yenzani i-ANC? Iyafika lelo qembu, iyalithatha ilise enkantolo, iyolichitha ukuthi libe khona. Kanti yini efunwa yi-ANC? ANC yini eniyifunayo? So angizwisisi mina indaba yokuthi i-ANC nithi nizohamba niyochitha i-MK enkantolo, angizwa leyo nto. Mina nje benginombono ukuthi i-ANC ake ihlale phansi inuka amakhwapha. Izibuza ukuthi yini imelele ini eSouth Africa? Imelele ini? Ngoba manje kubonakala engathi ithuswa amandla uZuma eza nawo namandla i-MK eza nawo. Seyifuna ukudestroya okuwukuthi yinto efunwa abantu nethandwa abantu. Ifuna ukuyidestroya yona. ANC, are you for us or against us as black people? Are you for or against us as black people? Ngiyacela niphendule. Umbuzo nje engiyibuza wona ukuthi nimelele ini njenge-ANC eSouth Africa. Iyangikhathaza lento ngempela. And lento iyabonisa manje, iyasibonisa singabantu baseSouth Africa ukuthi kwakhona ekubuseni kwakho uZuma njengoba bebusa lelizwe elibusa ngaphansi kwesandla se-ANC, kuyabonisa ukuthi lezi impe bezilwa yedwa vele lapho kahle kahle. Nina beniloku nimlwisa enqumeni abezama ukuyithatha kuze impilo yomuntu omnyama ishintshe. Ngeke ngezwe nje abanye abaholi be-ANC, omunye njengemzwile ubheka imtolo kwisithangami sabeyindaba besenze kuphi e-KZN ethi kuyamkhathaza ukuthi i-free education uZuma wayi-introducer esephuma njengomongameli, azange ayi-implement, wayishiyela abanye ukuthi bayi-implement.
Yebo, uZuma wayengakwenza kanjani lokho engaphakathi kini? Kuyini enikuvimbayo ukuthi kwenzeke ukuthi sithole imfundo yamahhala njengendlu emnyama noma njengabantwana base-South Africa? Angithi yini enanimvimba ngaphakathi? Kodwa enayo le ntshisekelo nesifiso sokuthi abantwana bafunde mahhala ema-university eSouth Africa. Nina nikuvimba lokho. So mayisephuma njengomongameli wayesivezela uZuma ukuthi nakho mina bengilokhu ngikulwela ngaphakathi, kodwa phakathi kule phathi engikuyo bebangavumelani nalento. Ngiyakhumbula even uBlade Nzimande ongena ophethe ezemfundo ephakeme kuleli wakhala, wakhathazeka nesinqumo esenziwa uZuma ngenkathi ephuma ekubeni mongameli, mayephuma ethi kuzoba nemfundo yamahhala. Kwamkhathaza uBlade. Empeleni wagqemeka engeqiwa ntwala ngoba kwenzeka into ayengayifisi, naye engayilindele, naye engayilweli futhi ukuthi yenzeke. So uZuma kahle kahle i-ANC yenze konke okusemandleni ukuthi ivimbe uZuma ukuthi asenzele izinto esizidingayo njengabantu abamnyama. Naku phela sesiyabona manje. Ngisho sayenza imizamo engaphandle kwe-ANC manje sephumile ku-ANC engaphandle. Bamlanda ngisho engaphandle bawumvimba ngisho sengaphandle manje ukuthi enze izinto ezijabulisa abantu base-South Africa, ikakhulukazi indlu emnyama. Siyamthanda uZuma. Siyamthanda uZuma singabantu base-South Africa, singabantu abamnyama, singabantu abahluphekayo. Siyamthanda uZuma si-youth. Siyamthanda uZuma singabantu abadala nabakhulile. Yini inkinga yenu ngalokho? Ku-wrong yini ukuthanda uZuma? Why ningasiniki into esiyifisayo nesiyithandayo, nisinike uZuma wethu asiphathe, asibuse eSouth Africa, futhi asenzele lokho esikufisayo? ANC, ake nizinuka amakhwapha. Isikhathi senu siphelile manje. Siphelile isikhathi senu ANC. Siphelile. Niyazibonakalisa manje ukuthi nina aniyona iphathi yethu njengabantu abamnyama. Niyasibonisa ukuthi le ANC ebesithembele kuyo ukuthi izosikhipha ezinkingeni, iyona le ANC esiphushele ezinkingeni. Lento nje nifuna ukuyenza kuZuma neMK manje isign yalokho. Mina bengizothi kini hlukanani neMK. Hlukanani noZuma. Focusani kumanifesto yenu, focusani campaign yenu, nikhankase njengamanye ama-political party. Nihlukane nokuyisa iMK enkantolo njalo njalo. Lokho kuyanibukisa kubantu, kuyanibonakalisa ukuthi ningabantu abacabanga kancane kanjani. Niyazehlisa. Empeleni angazi noma niyazehlisa noma vele niphansi ngokucabanga. So nje lento eniyenzayo thina njengabantu base-South Africa sinibuka ngenye indlela. Ngoba noma ngathiwa niyawina ke enkantolo, inkantolo ngoba vele nazi inkantolo phela angifuni ukuphawula kakhulu ngazo. Kuthiwe niyawina ke. Kuthiwe vele ku-wrong ukuthi le gama elithi MK lisetshenziswe. Umkhonto Wesizwe ube khona, kuchithwe konke lo. Kuyanijabulisa, niyobe senenzani ke? Niyobe senenzani mase seniwinile enkantolo? Yofuna sibuye kini sivotele nina. Hayi. Yabo indaba ye-ANC nje iyangikhathaza kakhulu. Ngicela uma ngabe ungumuntu we-ANC kulezi zinto engizisho la, uma uzizwa lezi zinto engizikhulumayo, uphendule noma ungiphendule. Le mbuzo le engiyibuza la, ngiyacela ungiphendule. Nakulokuphawula engikuphawula la, khululekile ukuphendula. Ngicabanga ukuthi umqondo wami nendlela engibuka ngayo isimo sase-South Africa njengamanje. Simo se-ANC njengamanje. ANC selokhu yehla ngamavoti, kunabantu abaqembukayo, amaphathi amaningi aqembuka ku-ANC. Yona selokhu nje ithi ibambe kahle nje iyaphambili. Ayiboni konakele la. Indlu iyasha. Anikuboni ukuthi iyasha le ndlu. Nina niqhubeka as usual nje. Aniboni konakele la. Hayi ake nisiyeke manje sihambe ne-MK10. Ake nihlukane nathi,
ake nihlukane noZuma. Yekani MK, siyayithanda MK futhi sizoyivotela okhethweni oluzayo. Ngiyabonga.